Sanibonani la kulwa nishuphakama nibingelelwa usifundo. uKhuzani kanye noSomnandi beyonandisa esikhumbuzweni sempi esandlwane. Lapho khona bebevunulile nje uSomnandi. Kukhona-ke nelinye iciko lomculo uJumbo. Uzomkhumbula-ke mbukeli wethu owaphuma unamba 2 laphana kuKhozi FM ku-top 10 yakhona. Lapho-ke sibona uKhuzani ulokhu eqashwe njalo umbukeli wethu. Ngabe wenza ngani uKhuzani? Siyacela nje ushiye uvo lwakho mbukeli wethu. Ungakhohlwa ukulayikha, nokukhomenta, nokusubscribe. Ngiyabonga.